Ngiyakhuleka kumagumbi amanomhlaba, ngiyakhuleka kuyindlondlo ezinhle, indlondlo lekhulumayo umntwana ohamba namakhehla, sanibonani. Namhlanje ngizonibingelela nje, ngizothi nje ayi bantwana bamakhosi. Ngiqale ekuqaleni ngizothi engikumangalayo, khona into engiyimangalile kakhulu ukuthi abantwana bamakhosi abazi ukuthi bangabantwana bamakhosi. Abantwana bahamba nenzuza spirit abazi ukuthi bangabantwana bamakhosi, ngoba amakhosi kanti obani. Yazi leyo topic yangelinye ilanga, kodwa fanele nizazi ukuthi if uwumntwana okwaziyo ukubona ukuthi wena uzaleke ngendlela kanje, unewele lakho lapho uhamba nesithunywa, leli wele lakho leli ohamba nalo lokuzalwa phela uphiwe ngoba ungumntwana wamakhosi, wanikezwa leli wele lakho leli ohamba nalo elikamoya. Ngikhuluma ngewele lakamoya. Uma ngabe kuwukuthi-ke umntwana ozaleke ngaleyo ndlela, ungumntwana wamakhosi, umntwana wenzuza spirit, uhamba nenzuza spirit. So uma ngabe wazi ukuthi wena usuyibhekile wayi-check-a, ngoba bantwana bamakhosi maningi amavidiyo esiwakhiphayo, especially mina maningi amavidiyo engiwakhiphile, emavidiyo eyokuyibonisa ukuthi uma ngabe uhamba nenzuza spirit uphupha ini, uhamba ukanjani, uwumuntu onjani. So akhona wonke, akhona la ngikhuluma khona nje, ungawasesha uzowathola. So angeke ngikwazi ukuphinda into eyodwa ngoba isikhathi nami siyahamba njengamanje, kufuneka ngithi qaphu la kule video bese ngiyaqeda. Okwamanje okubalekile engize nakho, ngize ngokuthi wena mntwana wamakhosi, wena mntwana oyi-self initiate, wena ohamba wedwa indlela yakho, othi mawuhamba wedwa endleleni ube ama-spirit guides akho ek-initiator. Ngikhuluma nalabo bantu-ke mina abavuswa yiphupho ekuseni, elibavusa libakhomba endaweni ethile bese yahamba, noma engahambanga ngalelo langa ahambe ngelinye ilanga, kodwa ngomthetho fanele uhambe ngalelo langa ngoba ulindiwe. Ngikhuluma nalabo bantwana-ke mina, angikhulumi nomunye, angazi, ngicela ningisize, angazi. Ngikhuluma nomntwana mina oyi-self initiate, umntwana ohamba indlela yakhe yedwa, umntwana ongenagobela. Ngikhuluma nalowo mntwana, isikhathi sakhe-ke lesi, isikhathi sakhe manje lesi sokuthi ashayine. Isikhathi sobusika, isikhathi la imvula khona zingani kakhulu, especially nje endaweni zangakithi. Angazi-ke kwezinye khona iy'ndawo ezinetha kakhulu nasebusika. Thina-ke ngalesikhathi amanzi athula thethu, acwebile, amnandi athethu, asho ukuthi wemntwana wamakhosi sondela, ayakubiza athi sondela emanzini, sondela nayo indaba iyakufuna kulamanzi. So mina ngikhuluma nalabo bantwana-ke ukuthi makushaya uJune kuthi July sebeqedile initiation yabo. Yisi isikhathi lesi u-end of May wokuthiwa uqedile, lifike nje igama elithi usungaqala ukusebenza, lifike igama elithi sesicela indlu yethu, lifike igama elithi hambolanda. Manje wena ungayazi le language engiyikhulumayo, noma ngabe uyi-self initiate, sesha ubuze uzokwazi izinto zakho, ngoba ungabuza abantu aba-wrong abangazi lutho ngendaba yamakhosi. Ngoba manje uzosuka uhamba unhlanhlatha, manje uzolimala ekugcineni la sewuhambe khona indlela yakho wedwa, bese uzwa ngabantu kuthiwa, uzwe ngami nje bangikhuluma njengamanje ngithi sesifikile isikhathi sokuthi mawuhlangane newele lakho. Phela iwele lakho liwumuntu wakamoya. Iwele lakho la uzolithola khona, uthole emanzini elizokutshela ispot sokuthi ngikuphi, ngishone ngakuphi, uhambe kufike ngakhona. Wena ozokwazi manje ukuthi manje sekufikile isikhathi sokuthi wena usondele uxhumaniswe nayo. Sesifikile isikhathi manje sokuthi manje awusondele eduze kwakhe, nina nobabili nazane manje. Yisi isikhathi lesi. Yabona nje manje kuyophela inyanga, khona baningi abantwana bazosebenza, abantwana bamakhosi baningi abazokuphela inyanga kuthiwa usungaqala ukusebenza. Adideke-ke mase kuthiwa akaqala ukusebenza ngoba akazi ukuthi uzoqala kanjani. Adideke enzeni, lalela, asikho isikhathi sokudideka. Uma bethe usungaqala ukusebenza, uma sebethe usungakwazi ukuhlolela umuntu, uma ngabe sebethe ufanele uzodibana nomuntu wakho, uma ngabe sekukhona imilayezo ekubiza emanzini, ngoba izinto ey'ningi manje sizokubiza emanzini la kuthulekile khona kuthe cwaka,
La kuthulekile khona kuthe cwaka yingalesi sikhathi-ke manje lesesibiza wena mntwana wamakhosi. Angikhulumi ngabanye, angazi lutho. Ngikhuluma ngomntwana namakhosi, ngikhuluma nomntwana wesithunywa, ngikhuluma nomntwana osebenzisa amanzi mina, osebenzisa amanzi ukuthi mawamphilise. Ngikhuluma nomntwana othi mayekhuleka kukhuleke kwenzeka izinto, athi mayekhuleka athola iy'mpendulo. Ngikhuluma nalowo mntwana-ke manje. Yisi isikhathi-ke lesi sokuthi mawuphupha into ongayi-understandi kahle, buyela phela, hamba ophahla, khuleka uqede, ungalicimi ikhandlela lakho kade ukhuleka ngalo. Phahla, khuluma. Ukuphahla ukukhuluma, ukukhuleka ukukhuleka. Makuthiwa phahla, ngeke uzuqala ubiza amathongo akho kuqala uqala uthi ngibiza ogogo nomkhulu. Mawuzophahla nje qala ubiza amakhosi ambathe wena. Qala ubiza amakhosi, abantu abakhulu ubiza amakhosi. Ngicela wonke amakhosi angibathile. Yabona, ngihlonipha wonke amakhosi angibathile, ngoba amakhosi angibathile kungenzeka ukuthi akwakawazi, kodwa ahloniphe noma ungakawazi ngoba khona. Bese uhlonipha umnikazi wempilo yakho, indlondlo, iwele lakho. Bese uhlonipha abanye kumanje nje sebenikiwe ngisho igama elithile, akalazi leli gama ukuthi elikabani. Kanti umnikazi wakho sekunikile igama, sekufikile isikhathi sokuthi mawenze izinto zenzeke. Angifuni ukukhuluma kakhulu bantwana bamathonga, ngikhiphe iy'ndaba zethu zamakhosi, ngoba lezi iy'ndaba lezi waqala wayikhipha, uzwa abanye sebeyikhuluma bengazazi, bese niyaduka, nihambe niyoduka, nidukiswe ngabantu bethatha iy'ndaba ebezizwa ngabantwana bamakhosi. Baningi abantu abazigebengu la ngaphandle abahambe befuna amandla ngendlela ethile nethizeni. Baningi abantu la abahambe becutha, bengene ey'ndaweni zethu la sikhuluma khona, bafike balalele bese beyahamba beyokhuluma into abangayazi. Wena uzofika ekhuluma ezothile emuhle umntwana womuntu, ngoba phela angeke umjaji umuntu evalekile nje eyithulele nje. Siyasho phela nesilungu ukuthi nje ngeke umjaji umuntu nje akajajwa sidalo. Hlonipha umuntu nje, kodwa uzungacwili, uzungalahleki. Kukhona abantu abazolahleka-ke kumanje, bazolahleka ngoba bafuna ukuphahla, babuze ukuthi ubani ongangisiza. Phahla ubuze ukuthi ubani ongangisiza. Qala ngokukhuleka, ngo-12 o'clock uyakhuleka, noma ngabe yisiphi isikhathi, usile ukuthi fanele kube nesikhathi okhuleka ngaso. Noma ngabe yisiphi isikhathi mawuzwa ukuthi manje guqu khuleka, bese uyaqeda uxoxa indaba yakho. Ixoxa indaba, uphahla-ke lokho. Xoxa indaba ukuthi ngiphuphe lokhu nalokhu. Ninamakhosi amakhulu, amakhosi amahle, ninenibathe mina, amakhosi engihamba nawo. Ngiyanihlonipha ngokukhulu nangey'gaba zenu. Ngiyacela ningisize. Yisi isikhathi lesi, uzusho njalo, yisi isikhathi lesi ekungafanele singiphuthe. Ngicela ukuthi ningisize. Leli phupho leli liwukuthi nokuthi ngenze njani. Uma ngabe kukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuyisiza, ngicela ningibonise umuntu ozongisiza. Bayamazi umuntu ozokusiza, amakhosi ayamazi umuntu ozokusiza. Amakhosi ahamba kude kabi, akhona yonke indawo, ayazi ukuthi uzosizwa ubani, ayazi ukuthi umntwana wabo uzosizwa ubani. Ukuthi yithi esilahlekayo, ngoba usuke ubonile ebusuku ukuthi ungasizwa ubani. Uma uvuka ekuseni uvuka usuthanda lo mthandayo, akuyi ngokuthanda, kuya ngokutshelwa ukuthi nangu ozokusiza. Uma ngabe bengakuvezela ozokusiza, uyakwazi futhi ukukhuluma ukuthi angangisiza yini usibanibani. Uyayibona leyo nto leyo? Yisikhathi lesi sokuthi manje awudibane nezinto manje. Isikhathi sokuthi manje awuqede umsebenzi wakho. Futhi noma ngabe sebethe usungasebenza, yebo siyadideka makuthiwa sesingaqala ukusebenza. Siyayibuza ukuthi hayibo ngisebenza kanjani mina ngoba hayi angazi. Ngisebenza kanjani mina ngoba akusiwena phela osebenzayo. Amakhosi angibathile, iwele lakho likubathile, liyasebenza. Amakhosi angibathile iwona abamba umsebenzi, azokutshela ukuthi shona le. Uma ngabe kuthiwa usuyaqala, usuyakwazi ukwenza izinto. Abanye kumanje banamaphupho athi sebengaqala bahlole, abakhombisayo behlolelwa ephusheni. Omunye akhonjiswe kuthiwa nansi indlu yami ngiyayidinga. Usuyohamba-ke wena ulanda umuntu oyinyanga noma umuntu owubani noma umuntu owumthandazi, uthi akazokufakela amathonga. Udidekile-ke manje ngoba uwena ozoyifakela abantu bakho endlini yakho. Uwena futhi ozobahlambulula, ubageze kube kuhle endlini. Uwena ozoklina le ndlu ukuthi mabangene. Qala umsebenzi. Izinto zamakhosi ave zilula. Musuke uthatha izinto uzenze zibe likhuni, maziphambi kwakho la ungazenzi zibe likhuni, zilula ave zilula. Kodwa ma ungakaboni, ma ungakazi, ubona ngathi kulikhuni, ubone bekufuna izinto ey'nkulu kanti kulula. Uthatha nje wenza uthi nayi indlu yenu, bathi ya. Uqhubeke uthi nakho kunye, bathi yes.
uqhubeke bethi nakho hawu kuyenzeka yenza izinto zakho buza ungaduki isikhathi esibi lesi ngiyanithanda abantwana bamathonga nisale kahle